kanjani. Ulifase kuphi? Ulifase kanjani manje le bhande? Ulifase kanjani manje Majuzi ibhande? Ngoba ibhande liyakhala mara ulifasile. Majuzi. Ayikhona ukwazi ukuyenza lento leyo. First band Majuzi, hawo. Akuna safety mos bakunje. First band ngapi? Soze ukhumula ikepisi ufuna ukufast band le moto. Okay. Yeah, Majuzi shinke uthi ya drive akazi ngizokuncedisa kanjani kule nkinga obhekane nayo. Inkinga phela le. Othi mode fast kanje. Lezo manje kumele hayi ngangikwazi ufast ibhande ayakwazi. Okay, athi ngincedise nkabi. Oh. Yeah. Oh. So you do it, my nigga.